Manje mathiwa nje uqala khona ke lapho indlela izwe lingalungiswa ngayo noma izwe indlela okungamela abantu benze ngayo ukuze bengayitholi bese idakamizweni noma bengayitholi bese inkingeni efana neyakho masingathiwa siqala khona ungathini Professor abantu Professor mina ngiyangithanda ukuthi njengathi nje abantu abasha Professor because lento idla kakhulu ebantwini abasha yebo Professor thina Professor abantu abasha siyayithanda izinto yebo Professor and siyabathanda nabangani abaronke Professor yazi uma usemncane Professor kubalekile ukuthi ungabi nomngane ongangawo iba nomngane osebone kakhulu kunawe ngoba lo mngane osebone kakhulu kunawe uzokutshela izinto ongakofiki kuzona yabo Professor uthi ufika kuzona ube sowazi kodwa uthi uyifake emeveni ube wazi ukuthi kunameva la ngiyakhona yabo ingakho ke Professor ngikujabulela mina into oyenzayo yabo into oyenzayo iyangijabulisa ukuthi ube nohlelo olukanje olenza ukuthi thina esihlala emgaqweni sikwazi ukukhuluma izinto yabo Professor ngoba Professor yabona Professor thina sisebancane siyayithanda izinto yabo yazi Professor kunokufika umngane uyazi vele umngane uthi okay siyashibiza kanti yena uyazi ukuthi ekushibizeni kwakhe kunezinto asezenza wena ongazazi yabo leyo uma efika vele uyazi ukuthi mase niplakile mase uplakile uba uthathekile nanoma ubani ngisho amantombazana Professor uyazi mase niplakile usengakhipha noma yena athi yabonayo brown nje wasesidaka kanje uma singabeka nalo itshele rock singaqaqeka semthayo nawe uyabona ukuthi hey yazi iplug isaningi kusho ukuthi uma ngingaqaqeka ngingaqhubeka nosuku lami noma nobusuku bami ayibona leyo nto Professor nawe Professor ube uthathekile wenze njani ulubeke itshe uma ulubeka Professor itshe khona lento ekuthiwa isamo yabona uma ubeke itshe igebengu zithi isamo isamo nayo kusho ukuthi into enjani enawutheka ayo Professor Professor kunabantu abaphetha abakade bephetha ama-M kodwa nge-isamo sesicela nawo Professor hayi ngehunga nge-isamo nje ihodwa sesicela nawo yabo Professor idakamizwa akusho ukuthi balekela ukubhema ihunga kuphela ngoba uzoba yiphara cha Professor nje ngikubonisele nakho la kaJoke hlezi igcwele abafana hlezi igcwele abafana abancane inqwaba mshobo abafundi izikole abanye abafundi izikole labo bafana mina ngikutshena ihlazo bayafana nathi bayafana namaphara abafundi izinto abayenzayo bayahamba bawo shaya ama-fraud eThekwini hayi ukuthi bawashayela ukuphila impilo e-right bawashayela ukuthi bakwazi ukuthenga ontashi bathenga utshwala lowo muntu uyafana nami ngoba yini uyazi ukuthi yena impilo ayiphilelayo ukuvuka yophanda kubhema nami ngivuka ngiyophanda kubhema umehluko ukuthi mhlampe yena ugezile kanti nephara liyakwazi ukugeza Professor ayibona ihunga ibhenye umuntu ohamba ngemoto all-right onayo yonke into empilweni kodwa simo sokuthi uyayazi lo yagufta omnandi ayibheme Professor ayibona yonke ingakho ngithi Professor mina ngisho ngithi uma ngase kuthiwa nje la emhlabeni sabantu siyakwazi ukubambisana siyakwazi ukuthi futhi sibonisane nokuthi ke Professor abantu abadala labo sithi sithembele kubona sebeyafana nathi sebeyafana nathi yabona Professor ngisho ngithi yazi uma ngase la emhlabeni kube khona nje abantu abathi yazini thina manje siyayinikela noma thina siyavolunteer sizohamba zonke indawo ekubhenywa kuzona siba abashumayeli ayizolona siba motivate labantu ababhemayo inqwaba abantu abafuna ukushintsha inkinga usiza likakofiki inkinga usizo kunzima ukuthi lifike uma vele imhlaba uvele ucorrupt yabo leyo yabo kunzima ukuthi wena Professor ungavela udecide ukusiza thina yazi wena uma ungadecide ukusiza thina impilo zakho zokuphila emhlabeni engancane simo sokuthini vele nabaphezulu bacorrupt hayibo bayabona ukuthi uma ngase kuthiwa le iyavaleka ngempela lento ofuna ukuyivala bayalamba ngoba phela Professor ukuze kubhenywe kanje uma ucabanga Professor iliphi izwe ekubhenywa kulona public ekhona amaphoyisa
ukhona umthetho. Umthetho wazini wazi imali kuphela. Awukwazi ukuqoqiswa. Yabo leyo nto umthetho ufuna imali kuphela. Yabo. Ngoba phela manje professor kunzima kulomhlaba esiphila kuona. Asiphili ngoba sithanda noma asizenze izinto ngoba sithanda noma sihlale emgaqweni ngoba sithanda. Yabo leyo sesiphoqa yini isimo. Yabo sokuthi vele uma kwaze kwafika isikhathi sokuthi ngibe yiphara kusuke sekuphelile ngoba yini akekho vele umuntu ozoba nendaba nami. Yeah. Kanti ukuba ukhona umuntu onendaba nawe ngabe nawe uyazi ukuthi mangase kuthiwa ngenza kanje ubana ngaphoxeka. Yabo kodwa ngoba vele uyazi ukuthi ukwenza kwakho awuphoqi umuntu. Yabo leyo uzothi uma uhamba la kuthiwa nali iphara liyanuka suka la wena suka la engabe umuntu wenza njani uthi mfana sondela la hlala la wena yazi lento yenza i-wrong 1 no 2 no 3 u-wrong uyabheda yabo njengoba unje ku-wrong into engabe yayenza kumele ngabe wenza u-1 no 2 no 3 lalela-ke mfana wami uma ukuthi uyafisa ukusizakala kwangempela thina sikhona singakusiza inkinga isala kuwena ayibone yona kodwa umuntu uzothini hayi suka la iphara leli liyanuka hamba la sungaze usitshontshele suka la akhohlwe ukuthi nawe umuntu negazi uyaphila engabe ukusondeza eduze akuyale njengengane la emhlabeni umuntu uma eyingane usuke engasiyona ingane yamawakhe nobaba wakhe usuke ingane yonke umuntu omdala ongamzali ngoba yini professor la emhlabeni abantu babe babili kuphela njengoba usibona sesibaningi kangaka okusho ukuthi sonke siyigazi elilodwa yebo professor ingoba vele azizalwa ngasabizwa ngezibongo ezizodwa ngoba shuthi kuba saba ifamily sonke ngabe sisesabancane ngabe shuthi umhlaba awukho mngaka ngabe mncane ngoba ngabe siyasaba ukwenza yini abanye abantu ngabe kuthi ulala nomuntu wakini kodwa uNkulunkulu wayihlaniphela lena wathi labantu angibenze babizane ngezibongo eziningi ukuze bezokwazi ukuthi bande andibongo phela futhi zisuke emagameni abantu yebo labo bantu labo uma ucabanga wena babengazani babedalo yena lo muntu oyedwa yebo okusho ukuthi sonke singani zandawo usageqa nje amagula kanjalo bafu utheni uyalijabulela uhlelo lo lesilenzayo ungathini kubantu kunabantu abaligxekayo uhlelo kunabantu abalithukayo uhlelo abangaliboni njengohlelo olisiza abantu ngoba yena mhlawumbe engakabi nengane eseyidakamizweni noma nelunga lomndeni eliseyidakamizweni ungathini kulabo bantu labo abajukela uhlelo ngamatshe professor into ezokutshena yona ekumele uyazi umuntu yonke into professor sukuyenza emhlabeni kunabantu abazoyithanda kunabantu abazoyizonda and lawo ma situation kumele wavumele ngoba usiyona imali yayizwa leyo nto into ethandwayo emhlabeni yabona ukuba kulolu hlelo uthi wozani nonke nishawula yini ngizoninika imali ngabe kugcwele i-city life yonke ngabe uSan George's no Russell uvaliwe ubheka uprofessor kodwa ngoba usiza abantu ngoba ufuna ukusiza abantu wonke umuntu uzokwenza njani uzothi hayi lo udlala ngesikhathi sethu uchitha isikhathi sethu uyibona ukuthi ungcono uyibona ukuthi uyazi yena uyibona ukuthi mhlambe yena ungcono kakhulu noma yena uboniswe kakhulu noma uyitshentsa usuke endaweni right noma uyibona engcono hayi uzama imali ayibona leyo nto hayi ufuna ukuphila manje ufuna ukuphila ngabantu ayibona akhohle ukuthi vele la emhlabeni ukuze uphile udinga omunye umuntu ayibona ngeke uphile ngaphandle komunye umuntu njengoba wenza lento le ingoba usiza abantu ukuze nawe usizakale manje akhohlwe yena ukuthi uma ezonda wena naye ngolunye lezinye ley'nsuku yazi kuyofika la ikhona athi uma ecabanga ehlele yedwa akhumbule ukuthi yazi ngaye ngabona uhlelo luwukuthi yazi njengoba sengisenkingeni ukuthi uma ngase ngithole loya muntu owenza lolu hlelo mhlawumbe ngingasizakala yabona ukuthi usekhohliwe ukuthi useke wagxeka wathini kodwa ngoba esefuna usizo useyakukhumbula vele umuntu unjalo professor ayibona nto yabona labantu abaligxekayo uhlelo baligxeka ngoba bebona ukuthi njani liyaphambili yabona into yaphambili ayimjabulisa omunye umuntu kodwa into emile engayindawo yamjabulisa umuntu yabona professor inkukhu ihlezi iqhwanda ekseni iyavuka iyaqhwanda
iyakuhamba yolala iyavuka iyaqhwanda iyafana nje noSinawane. Sinawane uyalala uyavuka uyobhanta uyalala uyavuka uyabhema uyahamba uyobhanta uyadla kuphelile. Nomuntu ukujabulela leyo nto. Kodwa wena wenza into yaphambili showcase uzogxeka. Showcase uzothi ubani uyibone engcono. Ubani uyibone right. Yabona labo bantu ngiyabazi nami. Laba uthola ukuthi into uma uyenza bayagxeka. Uma umcela imali umuntu athi angimapha amaphara mina ngoba yena ngakobi nayo ingane eyiphara noma yena ngoba emndenini wakhe kusa right. Akhohle ukuthi ekugcineni kwesikhathi ngeke kuphele ngokuba right. Yonke into yabona professor lamhlabeni konke kumele uyazi. Uqala ngokushizila noma uqala ngokujabula ugcine ngokushizila. Noma uqala ngokushizila ugcine ngokujabula. Okusho ukuthi ungamgxeki umuntu uma ekhona into ayenzayo ngoba nawe leso sikhathi sengakufica. Hayibo leyo nto. Yazi la emhlabeni kunomuntu mina ngikhuluma nje owayumfundisi ehleze engawafuna amaphara ukuthi kodwa ngelinye lamalanga ngambona ehlala nathi emgwaqweni esegula ngekhanda. Ngayibuza ukuthi lo muntu okade engawafuni kanjena amaphara ewabiza ngawo wonke amagama momcela imali ethi akaliphi iphara imali libhemi ungadecent debt kodwa namhlanje ukwazi ukulala la kulala khona iphara. Okusho ukuthi ke professor konke kumele uyazi ungamnaka omunye umuntu uthi wenzayo wena qhubeka nento yakho. Into yenzayo wena uyenzela wena oyenzela omunye umuntu. Kahle kahle usukwenzela ini uNkulunkulu professor. Yizwa lo la emhlabeni uthi uNkulunkulu mina khonza mina ungangikhonzi nomunye umuntu. Mina uma ungikhonza ngikhonze ngedwa ukuze nami ngizokwenzela wedwa. Yizwa lo nto. Kodwa uma uzokhonza mina uphinde ukhonze nomunye umuntu umshebe hayibo leyo ngeke kwenzeke ngalendlela ofuna ngayo. Kodwa uma uzokwenza ngalendlela yena afuna ngayo kuzokwenzeka ngalendlela wena ofuna ngayo. Hayibo leyo professor. Professor ezinye izinto thina sike sizibuke njengemidlalo kanti ayisiyona imidlalo. Yabona professor lamagama esawashiyela ubaba omkhulu bethu ukuba sihamba phezukwawo ngabizwe liqondile. Kodwa ngoba bashiyela amagama thina sayitshentsa isihlakaniphile sifuna ukuqopha wethu amagama kwavele konakala laphela izwe kanti kuba siwaqophanga ngabe namanje izwe lisaqondile. Uma ubuyele ekhathini zakudala ayengekho amahunga ayengekho amarock ayengekho ama-drugs ayengabhenywa ama-drugs ngoba yini ekhathini zakudala ubaba omkhulu bethu babeliqondisile izwe. Kodwa kwathi sekufika thina onkosini oprofessor kwabonakala ukuthi hayi laba bazozwa ngathi iyapho kwasekufika iyapho. Okay mfowethu ngiyakubona ugeqa amagula kunamuntu othi inkinga mayingakabikho kuyena angafuni ukuyimbandakanya nomzabalazo. Njengamanje ngiphumile inqina sinabantu abangaphezulu ka-53,000 abangama-subscribers abasupporta lolu hlelo lolu. Abaney'ngane ey'seyidakamizweni, abaney'ngane ey'ngekho ey'dakamizweni. Bese kuba khona loya othule nje osonga izandla. Kodwa mhla kwangena ingane yakhe ey'dakamizweni usefuna wonke umhlaba usukume umlekelele. Uthini kulabo bantu abafuna kusukunywe mhla inkinga kubona kodwa mengakabibikho kubona hayi bayifakela izandla emaphaketheni nje. Professor yazi Jena professor wonke umuntu yabona lento oyishoyo kuyona mina professor ngithi akekho ngcono. Yizwa leyo nto kodwa wonke umuntu ufuna ukuthi professor inkinga ilinde izisondele. Yizwa leyo nto akhohle ukuthi inkinga zama ukuyiqhelisa ingakofiki kuwena. Yizwa leyo nto yazi ukuba labo bantu labo bakwazile mhlambe ukuthi basupporte uhlelo labantu asebedakamizweni noma ebantwini abaseyinkingeni ngoba kahle kahle phela lolu hlelo professor mina ngokubona kwami hayi ngokubona komunye umuntu mina ngokubona kwami elokusiza abantu abaseyinkingeni ukuthi useyidakamizweni noma useyinkingeni noma wena ubhekene nani. Yazi mina lolu hlelo ngilibona ngendlela eright ekuthenini uma ungakwazi ukuchaza ukwazi ukutshena abantu
kahle kahle lento into ukuthi uchazele abantu inkingo osuku nayo yizwa leyo kunabantu abangakwazi ukuthi umuntu aze komunye umuntu azochaza inkinga yakhe akwaziyo kodwa ukuthi uma ehleli eyedwa akwazi ukuthi ayikhulume inkinga yakhe uma eyikhuluma eyividorizer eyisenda ebantwini abantu bazokwazi ukuthi benze njani babuyise imibuzo babuyise indlela yokuthi aphile yizwa leyo babuyise ini izinto imbono yokuthi nanokuthi nestory sakho uyakwazi ukuthi uhile omunye umuntu onenkinga efana neyakho professor yayibona yona yazi professor khona abantu abathuli kuyimanje professor njengoba sixoxa nje kunabantu abahambayo la ngaphandle abafaka izandla emaphaketheni abathuli professor uthola ukuthi uma bebona lolu hlelo professor bayasho ukuthi awubuke nje labantu laba bahambe beyibukanisa nabantu bahambe bexoxa nje noma yini evuma ukuthi yena ubhema ama drugs noma ukuthi akaboni ukuthi professor mina okusho ukuthi ngiyakwazi ukukhipha ongaphakathi enhlizweni yami ngikuveze komunye umuntu ngoba professor uma ufihla inkinga yakho uyoze uhambe nayo uyongena emhlabathini kodwa uma uyiveze ebantwini uyothi uhamba professor kulomhlaba uyobuclean professor ngoba yini noNkulunkulu kasho athi wozani nezono zenu kusho zibovu zinjalo okusho ukuthi akasho ukuthi wozani kuyena kuphela usho ukuthi woza nakomunye umuntu nazi izono zakho uzomchazela ukuze ezokwazi ukukusiza kulungisela izono zakho professor manje yabona professor vele ngiyazi lento oyishoyo bakhona abantu inqwaba professor umuntu ofuna ukuthi inkinga izisondele ngakuyena kube ima evela yayizwa leyo nto akhohle ukuthi professor engabe naye professor uyasifaka isandla ukuze ingafiki inkinga kuyena yazi professor uma efaka isandla noNkulunkulu uyabona ukuthi okay fine yabona ke njengamanje lo muntu lo okusho ukuthi lenkinga esebantwini uyazwelana naye lobuhlungu abantu ababuzwayo naye uyabuzwa mina angizami ngayo yonke indlela ukuthi ngivikele umndeni wakhe ngivikele naye ukuze ezokwazi ukuqhubeka siza abanye abantu ngoba ushuthi uma ngase kuthiwa iza ngakuyena inkinga angaba esenkingeni enkulu ukuthi kumele asize abanye abantu aphinde ayisize naye okusho ukuthi mina angivikele yena ukuze naye ezokwazi ukuvikela abanye abantu yayibona because lento njengomlilo oshayo umuntu ubuka usasha kude kodwa iqiniso ukuthi maningi amathuba ukuthi uhamba uzofike nakuyena uzofuna ukubhula ngoba usekusha kwakhe usungakuyena esengasenawo amandla ngoba phela amasushu usungasanawo amandla uzubuhlungu ngala uyabhula ngala okusho ukuthi kuzophelela kuzophela wena ngeke kuphela umlilo sawufica emhlabeni siyoshiya khona futhi emhlabeni bafo uke wakhala ngokulawulwa izwe lilawulwa imali manje uthi amaphoyisa kunzima ukuthi abhekane nomthetho ngempela ngoba manje nawo agijimisa imali phambili mhlawumbe ungathini ukuholelwa kwamaphoyisa amakinati kuholelwa imali encane okwenza ukuthi kube lula ukuthi imali zobopha i-drug dealer mhlawumbe multimillionaire afike bamnika u10,000 ajabule equcingo angasalibophi ilokhu i-drug dealer ungathini kulabo bantu labo ungathini kuhulumeni ngokuholela amaphoyisa imali encane okwenza ukuthi kube lula ukuthi abribe professor yazi nombuzo ubuza ngiyawuthanda yabo professor yabona amaphoyisa professor mina ngithi professor umuntu oyisebenzayo noma umuntu osebenzela inkampani kunomuntu osebenzela uhulumeni umuntu osebenzela uhulumeni uyena umuntu ekumele ngabe la eSouth Africa uhola amatshe uhola igidi zemali kodwa mase sesibheka lento uyena umuntu ohola kancane yabo and umuntu osebenzela uhulumeni bokwazi uhleze ezoba nezinkinga ngoba yonke into yakhe ngaphansi kwahulumeni okusho ukuthi leyo muntu mhlambe lese uyena yedwa kuyiphoyisa mhlambe unomndeni mhlambe usanobaba labantu laba abafowabo ingane zabafowabo obani bonke labantu babheke ba yena mhlambe labantu kumele abakhave
kumele abathengele igross, kumele bagqoke. U15,000 awuyilutho. Ulo 15,000 uthi ungene ebhenki, usuthathwa ama charges, usuthathwe ini, usuthathwe ingane kumele ifunde ezikoleni. Usuyafika kuyena, awusafika u15,000, usufika u5,500. Usuhambile yonke lenye imali. Yayibona leyo nto. Okusho ukuthi nawe njengoba usuku uyiphoyisa, uma ufika kumina ngiyi-grass dealer, ufika uthi uzongibamba, mase ngiyakutshela mina ukuthi lalela, ngakunika mina u15,000. Yazi lo 15,000 ubona uyiwashile impilo yakho. Ngoba yini? Emsebenzini lo uholayo uthola ungasaphelele. Yabo. Kodwa ukuba uyazi ukuthi emsebenzini mina emsebenzini ngiyawuhola u80,000. Shini nomsebenzi wami ngiwuthande njengomholo wami. Ayibona leyo. Yazi into ekujabulisayo emsebenzini iyona eyenza ukuthi usebenze kakhulu. And futhi ngeke uvume imali ebheda ukubribe ngayo uma uhola kahle. Ngeke urisk umsebenzi ka80,000 for u15,000. Ayibona leyo. Yabona professor lento engisho ukuthi uma emsebenzini uhola kahle akulula professor. Ngoba yini? Ukuyibuza ukuthi okay nango kuseyangibribe mhlambe ngalo 10,000. Mangase kuthiwa ke useyangibribe ujike uyahamba uyongiqhatha. Yazi ukuthi ngiyawuluza u80,000. Ngenxa yo 10,000. Lo 80,000 engizobe ngiwuluza. Yazi ubuwondla izingane zami and futhi ngiyazi ukuthi kulo 80,000 bengiyothi noma ngihamba emhlabeni izingane zami beziyosala zinjani? Zi-right. Kodwa ngoba uhulumeni into yaziyo iyodwa, wazi ukuza ngakuyena phela, okuza ngakomunye umuntu akubalekile. Yayibona yona. La emhlabeni abantu abadala, ngingasho mina, abantu abadala bayavota. La emhlabeni obaba bethu bayavota. Kodwa uma uthi uyabheka i-most yethu abasebenzi. Ayizwa leyo nto. I-most yabantu abamnyama abasebenzi. I-most yobaba bethu bahlala emgaqweni, ogogo sicela nabo imali, abangabhemi ogogo silala nabo emgaqweni. Ogogo bayahlukumezeka, bayareyishwa benziwa ini. Kunabantu ababulala abantu kodwa baziwa ukuthi babulala abantu. Bahlezi bethunyelwa ngamaphoyisa kodwa behlezi amaphoyisa ahlezi ezithathela imali. Uma ucabanga ke wena njengohulumeni, kungani amaphoyisa ezohlezi ezithathela imali? Ingoba yini? Shothi kunezizathu ezenza lokho. Kuneyinhlupheko ababhekene nazo. Wena mina mangase kuthiwa ngohulumeni, into engayenza ngingathi yazini, ngicela wonke umuntu ongazi kahle ukuthi uyena obheke lelizwe, osebenza ngaphansi kwesikhandla sokuthi wakha impilo kulelizwe noma ulawula lelizwe, ngoba phela uma uyiphoyisa usubufana nomlawuli. Yayizwa leyo nto. Ngoba wena usuke umuntu omthetho. Yayizwa leyo nto. Ngazi ukuthi okay fine, labo bantu ibona abantu engenza sure ukuthi into abayifunayo ngesikhathi abasithandayo bayayithola. Kodwa manje la uhulumeni uyazi ukuthi mangase kuthiwa ngimholela u80,000 kule mali le, mina ngizotshontsha malini. Ayizwa leyo nto. Into ayijahile yena iyodwa ukuthi mina ngizotholani, engabe ubheka ukuthi emhlabeni kunjani. Ngoba phela professor njengoba abantu bekwazile ukubeka lapha phezulu, kahle kahle njengoba usuke ukuthiwa uhulumeni, akusho ukuthi wena uyisigora noma wena uyinkosi, cha. Kusho ukuthi wena uthathiwe wabekwa phezulu. Usuke uthathwe ibona labantu ojike wena ubabukele phansi. Ayibona leyo nto. Iyangixala into thina Sophia sikise phezulu bese kuyagadwa uma usuza kithi. Kanjani? Sokubulala kanjani sikubeke thina? Sikubeke thina. Ngoba phela professor ukuze wena ube right, ithini esenza ukuthi ube right? Sesokubulalela. Sesokubulala. Khona kulama sente esiwaholayo uyasitax, usenza ukuthi, usithathela ama-VAT, usithathela ini. Asinankinga thina futhi nalokho. Singoba yini senzela wena ukuthi yonke lento masuyithathile, cabanga kahle, ucabange nalaba abangalala bengadlile, abalala emjondolo, abahlala endlini ezitshekile. Ngoba yazi professor, uma uthatha ukubheka isikhathi esiningi abona labantu laba abaphila emjondolo, ibona abantu abangena edakamizweni kakhulu.
yayizwa leyo nto. Yazi ngoba yini? Hayi ngoba basuke bethanda, isimo abasuke bephila ngaphansi kwaso. Yayizwa mase uyahamba ema-suburbs isimo abasuke bephila ngaphansi kwaso mawuthi uyabheka bambalwa abantu abangenile ey'dakamizweni. Yayizwa le nto. Yazi ngoba yini? Yilabo abasuke bethanda izinto, kodwa i-most yabantu abasuke bekhona ngoba uyazi vele umuntu ukuthi ngiphilela impilo emnandi, ekhaya kuyasetshenzwa, ku-right, yayibona leyo nto. Iy'ngane y'hlezi y'hlele endlini, ngeke ufice ema-suburbsini kuyantwizwa twi khala amateksi yini kuyaphithizela ibhamu yini ngeke Rose Auntie Maria ngeke uyifice leyo nto ema-suburbs. Kodwa hambe emjondolo we-Joyce webani uyafica ngala iy'ngane y'hubhana ngobhushu, iy'ngane ey'ncane y'hubhana ngobhushu imisana khona segwaziwe, bizani i-ambulensi, hawu ushonile, hawu ubani usemdubulile, ubani cabanga sekulahleka ukuthi hawu maphara sangenile asetshontshiwe chaos nje kuyi-chaos. Yazi indaba into eyenza leyo nto ingoba abantu basuke behluphekile. Yabona uma uzovalela abantu abahluphekile bodwa, uma ucabanga yini ezophuma lapho? Ibhomu yodwa. Yayizwa leyo ngoba ngilambile sho ukuthi mangase kuthiwa khona oqhamuka nesinkwa esizodwa kungenzakalani lapho? Yabo ukuthi yena ngagcina engadlanga. Indaba wena-ke ngoba unayo indlela yokwenza ukudlabo bantu bonke, unganayo indlela yokwenza ukuthi baphile impilo e-right. Kungani-ke wena uma uthi uyabheka futhi abantu abavuta kakhulu ibona labantu abahlala emjondolo uma uthi uyabhekisisa. Yayizwa leyo nto. Uma uyabona nje uma iqala kuthiwa kuzovotwa, uyabona i-ANC iyaqala ingene emotweni ibheke phansi le konandi emjondolo. Yayizwa le nto iyokhanvasa aphi khona, yindaba beyokhanvasa khona ingoba bayazi ukuthi kunabantu abahluphekile abalifisayo usizo. Yayizwa leyo nto. Kulula ukuthi uma uthi ngizokupha isinkwa avume ngobulambile. Yayizwa leyo nto. Kodwa mase futhi usumphile isinkwa esekwenzelile ukuthi wena iba right, mase usu-right wena usuyakhohlwa yena. Yayizwa leyo nto, usuyambalekela, usuhamba ngale. Ume ukuthi kunenkinga bayahlangana abantu bayacela ukuthi sicela ukubona uhulumeni uzothi hawu uyasaba ukuza lapho. Usaba kanjani ukuza la afika khona mhla ehluphekile? Mhla ngoba ese-right manje usuyasaba ukuza kumina. Ubona ngani ukuthi lapho ukuthi kahle wenziwa wena isilimo? Ungathini kubantu abalokhu abasebenzisa ukuhlupheka kwabantu ukuze babe right bona kodwa abantu besale bese kuhluphekile? Hayi professor, wabona-ke lokho professor, mina professor ngokwami lokho nami kuyangithinta professor. Ngoba professor usibona nje siphila kanje, sihlala emgaqweni samaphara sibheme ihunga, kusetshenziswa thina uqobo. Yayizwa leyo nto ukuze abantu babe right. Yayizwa leyo nto professor, la njengoba siphila kanje, yayizwa leyo nto asithandi. Yes, kodwa kunabantu abakujabulelayo ukuthi siphile kanje ngoba bayazi ukuthi bona mesiphila kanje bazoba right empilweni. Yayizwa leyo nto professor, la nje othi ngikufanele ngikutshene nje la eThekwini. La eThekwini professor, mase sikhuluma iqiniso, idakamizwa idayiswa live public. Yayizwa leyo nto. Labo bantu abayidayisa public abantu abasebenzisa thina. Yayizwa leyo nto ukuze babe right. Yayizwa leyo nto. Kungani professor besebenzisa thina ukuze babe right? Ingoba bayazi vele ukuthi thina sihluphekile. Yayizwa leyo nto. Basebenzisa labantu abahluphekile ukuze babe right empilweni. Yabona umuntu ofuna ukuba rich professor, nanoma iba akamsebenzisi omunye umuntu rich, usebenzisa lo muntu ohluphekile ukuze abe rich. Yayizwa leyo nto. Uyazi vele ukuthi okay fine, yabona mina njengoba ngifuna ukuba rich, uma ngase ngithole mhlambe u500 ngifike kubani ngithi ebani uhamba oshaya ubani ngalo 500, ngoba uyazi yena ukuthi mawushaya ubani uzothola 85 million. Yayizwa leyo nto. Wena ngoba uhluphekile ulambile akanendaba ukuthi masumshayile isono soza ngakubani, noma wena uzolimala kangakanani, noma uzothi mhla uyomshaya ubani iziphi inkinga ozobhekana nazo. Akanendaba nalokho. Into anendaba nayo iyodwa ukuthi shaya ubani wena ukuze mina ngibe right. Okusho ukuthi lowo muntu usebenzisa ini ukuhlupheka kwami ukuze yena abe right empilweni. Yayizwa ndoda unangaka iminyaka?
mina eminyaka yami ngina 23. Hey. Yini ukhuluma semfana kwekhehla lidala ngathi wekwaphila phambilini. Uvuthiwe. Professor. Yeah. Yabona ukuhlupheka. Kuyamenza umuntu ukuthi akhule ngengqondo hayi ngeminyaka. Iminyaka ingamncane. Kodwa uma usuhluphekile empilweni, usubonile, usuwazi ukuthi mina ngifunani, nengqondo iyakhula. Ayizwa lonto Professor. Ungabheki ukuthi mina ngifuna ukukhula ngoba sengina 30. Yes. Yabona mawuthi mina ngifuna ukukhula ngoba ngisengina 30, nomqondo uzokhula masuna 30. Kodwa mawuyitshena, uma uyitshena wena una 15 noma una 10 years ukuthi mina sengimdala enough. Sekumele ngazi ukuthi ngifunani empilweni. Nomqondo uzoyibona izinto ungakuyibona wena. Kodwa umqondo uzobe usuzazi izinto. Ngenxa yokuthi wena uzokuthanda ukuhlala nabantu abadala. Yabona uma ukuthanda ukuhlala nabantu abadala, abantu abadala bazokubonisa izinto eziright. Nawe futhi ithi masuhleli nabo abantu abadala ubabuze ngezinto eziright. Ungayitsheni ukuthi uzofika uhlale nabo uma sebayaxoxela. Umuntu omdala ufuna ukuthi wena uma ufuna ulwazi woza kuyena uzolufuna ulwazi, hayi ukuthi umvakashele nizoxoxa indaba zakhe noma uzele inkinga zakhe. Wena zela into izele kuyena. Ngoba ungathini kubantwana abancane abathi abantu abadala uma bekhuluma bethi sasingekho ebusheni bakho? Yabona labo bantu labo lezo ingane lezo ilezi ingane lezi ezithanda izinto. Ayizwa leyo. Nalabo bantu ilabantu abangahloniphi. Yes. Kanti yazi umuntu omdala uma ekutshena into wena uzomtshela ukuthi awungekho ebusheni bakho. Yabona njengoba uthi awungekho ebusheni bakho, wawuvele wawungekho ebusheni bakho. Kodwa yena useyabazi ukushizila noma ukuhlupheka ukubokuthi ube mncane. Ayizwa. Phela uma umncane kukhona inkinga ozobhekana nazo. Wena ungayitshela ukuthi ngoba ngimncane uzobhekana nezinkinga ezincane. Yazi uyakwazi ukuthi umncane ubhekane nezinkinga zomuntu ona 50 years. Yes. Ngenxa yokuthi wena usuke watatazelela izinto. Ayizwa lo. Ngoba buka manje isikhathini samanje uyakwazi ukuthi uma umncane Professor ubhekane nezinto zomuntu omdala. Ayizwa lo. Kodwa umuntu omdala uma ekutshena wena usamncane ungakufiki kulezo zinto, usukenzelana ukuthi qaphela endleleni ohamba kuzona. Yikho sithi izulu indlela ibuzo kwabaphambili. Ngiyabonga Professor. Ngoba mina sengiyazi ukuthi ameva ala ufuna ukuya khona ahlaba kangakanani. Ayizwa leyo. Wena uma umtshela ukuthi ubungekho ebusheni bakho, usho ukuthi angakutsheli, uyakwazi ukuyibonela wena. Okusho ukuthi masuyibonelile ungathi-ke nawe masunenkinga masuyabuza kuyena. Ngoba thina siyathanda ukuthi sasingekho ebusheni bakho umuntu omdala acela ungasilandeli. Kodwa mase sinenkinga sibuye sithi we ma yazi kuwukuthi we baba yazi kuwukuthi athi ngikutshenile nje uthi hayi bengingazi ngiyaxolisa. Usuxolisa into engekho. Yazi kufana nani kusekufana nokuthi umenza isilima kahle kahle. Ngoba yini ukutshenile kodwa wena wathini bengekho ebusheni bakho. Wathini ngangingekho wenza izinto zakho. Manje indaba mina mase ngenza izinto zami ungikade. Ayizwa leyo nto. Ingakho ke uma ubhekisisa esikhathini samanje izingane zinezingane. Yazi ngoba yini? Ngoba abantu abadala bathi beyitshena nazo ziyabatshena. Ayizwa leyo. Ungakwenza ukuthi ungaphuza utshwala kanjani mina wena ubuphuza. Ayizwa leyo nto. Hawu mntana uma ungawubhema ugwayi kanjani wena ububhema. Ayizwa leyo nto. Kanti akazi ukuthi lo gwayi awubhemayo uzomgcina umenza abhema insango. Emva kwensango yini azoyibhema ihungu, emva kwehungu irock emva yabo kanjalo. Into nento iqala ebumnandini igcine kephi ebuhlungweni. Ayizwa lo yabona isikakhulukazi thina lezi zinto esizithandayo zobumnandi zanizane zokuthi sihamba ama club yini izona zinto ezisiphethela kephi ekufeni. Ayizwa lo izona zinto ezisiholela ebumnyameni. Ayizwa lo nto Professor. Thina sike sitshena ukuthi senza izinto eziright kanti asenzi izinto eziright. Ubumnandi banamhlanje. Izinto ezirong.
yayizwa lonto ave kubuhlungu ukujabula professor okwesikhashana kunokujabula for rest of your life yayizwa lonto yazi uma ujabule impilo yakho yonke ngisho nasezulwini uyojabula impilo yakho yonke kodwa uma ujabula isikhashana nasezulwini uyojabula isikhashana ubhekane nokuhlupheka lempilo esiyiphilayo la iyona impilo esiyoyiphila naphambili siyakhona noma singazi ukuthi siyaphi kodwa siyazi ukuthi iyona impilo esiyofika siyiphile naphambili ingakho nami kunanamhlanje ngikulwela ukuthi ngishintshe ngikulwela ukuthi impilo yami ishintshe ngoba yini angiyithandi impilo engiyiphila awufuni ukufela emanyaleni angifuni ukuthi ngatshena noma ubani wangitshena ngifuna ukuthi ubani wangakha ngingasho ukuthi wangitshena ngifuna ukuthi wangakha ayizwa leyo noma-ke ngingasitholanga isiyalo sabazali kodwa ekugcineni ngiyazi ukuthi u-wrong no right sengimdala masengimkakho sekumele ngiyimele ayizwa leyo sengiyazi ukuthi manje yini wrong yini right angingathi sengazi ukuthi yini wrong ne-right kodwa ngiqhubeke ngingene uhlale wrong ayizwa leyo angizami ukuyikhipha ehlathini ukhule ngaphandle kamama uma wakho umthole usumdala noma usukhulile sekushone nobaba wakho leyo nto iphazamisa kanjani impilo yakho ukukhula ungamboni uma wakhe eduze kwamehla akho yazi professor ngiye ngisho ngihleli ngedwa ngithi mhlambe uNkulunkulu akwenza wayekwenze ngenhloso ngoba ngiye ngiyibuke indlela engiyiyona manje lendlela mhlambe ukuba ngakhula eduze kwamano baba wangempela yazi mhlambe ngaba isithithithi noma ngabe mhlambe ngaba isiyoyoyo noma ngabe ngajayelwa ukwenzelwa yayizwa kodwa ngoba ngikhula ngaphambi kwabazali bami kwangakha professor ukuthi ngibe indoda eyanele professor yayizwa lonto ngibe strong enough kumnandi ukuthi ube strong usayingane kunokuthi ube strong usumdala yazi izinto uma usifuna ukuzenza usumdala zigcina ingenzekanga ngoba isikhathi sisuke sesingasekho kodwa izinto uma ezenzeka usayingane wokwazi ukuthi leyo nto iyona nto ozokhula nayo ozokhula uyiyona ayizwa lonto mina angigqeki ukungabi khona kwabazali bami ayizwa lonto ngoba mhlambe nabo babengathandi yayizwa leyo nto angazi ukuthi isiphi isimo babebhekene naso yayizwa leyo nto engikujabulelayo ukuthi uNkulunkulu wakwazi ukuthi angiphe umqondo angiphe inhliziyo yokubekezela yayizwa leyo nto ukuba ngikwazanga ukubekezela ngabe mhlawumbe angikho la yayizwa leyo nto ukuba ngayitshena ukuthi mina akumele ngiphile kanje ngabe mhlawumbe ngikwazanga ukuze ngixhumane nawe yayizwa leyo nto kodwa ngoba ngakwazi ukubekezela yazi zonke izinto professor uNkulunkulu asuke zenza usuke nenhloso yokuzenza yayizwa leyo nto ayikho uNkulunkulu into ayenza ngephutha ayizwa leyo nto yena uyazi yabona professor uyazi yena ukuthi kungani angihlukanisa noma nobaba ayizwa leyo nto ukuze mhlambe wayazi ukuthi njengoba ngimhlukanisa noma nobaba wakho ukuba uphila noma nobaba ngaba kasiyona into angifuna beyiyona yayizwa leyo nto mina namhlanje ngiyayibonga ukuthi ngi-strong enough ngiyakwazi ukuyimela ngiyakwazi ukumela umzimba engibhekane nawo yayizwa leyo and futhi ungakhulu kwami nabazali bami mina ngalokho ngiyayiqhenya yayizwa professor ukuthi wayengekho uma wayengekho ubaba akusilona icala labo yayizwa leyo nto ngoba mhlambe nabo babengidinga yayizwa leyo nto indlela yokungithola babengenayo yayizwa leyo nto kodwa mina ngiyakujabulela ukuthi ngisaphila and futhi ngi-strong ngale ndlela engi-strong ngayo yayizwa uNkulunkulu wayekuprepare inamhlanje umncane yabo nje professor lezinye izinto zenzeka ngenye indlela professor yile nto ade ngisho ukuthi empilweni is either uqala ngokujabula noma uqala ngokuhlupheka ugcine ngokujabula ayizwa leyo nto professor yonke into inesikhathi sawo professor yayizwa leyo so bafo ukhuliswa ubaba ongakuzali kodwa all along uyitshela ubaba wakho bengiyitshela ubaba wakho and umthanda njengobaba wakho professor and ukukhulisa kwakhe alikho nangelilodwa ilanga aveza ngakho ukuthi akakuzali ukuthi akangizali weza wakuthola ngoba eseshonile uthola lokho yini into eyafika emqondweni wakho yakuphatha kanjani leyo nto professor engitshena uma professor mhlambe waphela u3 months ngahlala ekhaya sibanga nje lokho
ngimbuza into eyodwa ukuthi imuphi umzali ongaphila nengane angayizali ngale ndlela ebengiphila ngayo. Ayizwa leyo. Ethi no, ingoba mhlambe naye wayenengane engakumina. Yes. Ngithi ngisho ngaba naye ingane yayingakwena. Kodwa sasikhona isikhathi sokuthi ezintweni engangizenze wrong nendlela mina engangimhlupha ngayo agcine kwakumele egcine ngikhombisile ukuthi phela wena awusiyena wami. Kodwa akaze nangelilodwa ilanga ngisho kumnyama kubo wayencamela ukuphuma nango-12 ebusuku afune mina azangithole. Yayizwa lonto ngimhluphe akhale mina inyembezi kodwa akaze athi yabona sekwanele manje phela wena usiyena wami. Yayizwa lonto kodwa lowo muntu wayengikhombisa uthando. Yayizwa lonto ukuthi uyangithanda. Manje wena mase uzofika nje easy like that uthi kuthi mina ufuna ngithi ku right ufuna ngithi hayi uqinisile kodwa nami professor njengomuntu kwahamba ngagcina ngi-understandile ukuthi okay fine izinto ezikanje mhlawumbe ziyenzeka. Yayizwa lo mhlawumbe futhi kwakudaliwe kodwa la ekhona uyazi na ukuthi kunanamanje mina usafana nobaba wami. Ayindoda. Indoda ukuzwa into ethi motivational speaker. Ngiyezwa uyazi ukuthi ungaba i-motivational speaker yomhlaba. Professor uNkulunkulu kwazi ngalapho. Yazi mina ngiphelelwa amagama. Imibuzo eminingi ebengikuhlelele yona uyiphendulile yonke ngaphandle ukuthi ngize ngikubuze yona. Yabona nje masiqala emuva le ku episode 1 lapho esaqala khona ngakubhalela imibuzo into vele uyiphendule along the way. Manje ngicina ngasazi ukuthi ngizothini. And in episode ethi ihambile manje ku 40 minutes asakwazana nokuthi siqhubeke la esagcina khona. Okay, ukugcina kwethu ukukhuluma ku episode 1. Mekuthi uyaqala ukubuka le episode lolu hlelo ngale episode sino part 1, this is part 2. Siyacela ukubuyela emuva uyobukela upart 1 la siqhubeka ku part 2 mhlawumbe ngenze ukuthi ususibamba ngomsila ukuze uzokwazi ukuthi indaba yethu iqalephi bafo. Ngesikhathi sikhuluma ngalela langa wagcina indaba usuboshiwe usejele. Kutuza phakathi ushawa nge-stretch sika 7 days emva kokuba uboshwe amaphoyisa ekufica ubhema uyidakamizwa. Kwakuqala kwakho ukuboshwa lokho loba kwaxebula lona imvimbi u26. Yakujabulisa lento ngihlekisa kakhulu. Yakujabulisa lento yona ngihlekisa kakhulu. Sewahlumbisele Tulo sithi lo yona obalekile. Professor ngoba manje yahlupha lento. Bafo idlamani ke sakela ngambuzo mfowethu awuqhubeka kwagcina uphume kanjani yagcina into yakhe ime kanjani khona lapho oboshwa khona. Professor ngahlala professor ejele. Ngoba mengikhumbula sagcina sifonelile yababa uyakhumbula ngakutshena ngayo. Lokhu yena owa protection one. Ngahlala professor ejele. Professor ngifuna ukutshena wonke umuntu ukuthi professor akazame ngayo yonke indlela ukuthi angenzi into ezomholela ekuthenini abe ngaphansi kwetshe noma abe ngaphansi kwejele. Ayizwa lo professor ejele akukho mnandi. Professor ejele thina sithi silele la eminyango ngo-3 noma ngo-2 basuke sebevukile ejele. Cleanwa ijele. Kucleanwa ijele professor. Kugezwa ngamanzi abanda qa professor. Angiphathi ke ebusika professor. Ucabanga professor ijele libanda ngisho ehlobo. Kodwa ebusika ucabanga lisuke libanda kangakanani. Kumele ushayishawe ebandayo. You like it or not professor. Kumele uyishaye ishawe. Yikho abanye beba nesifo samathambo. Sayibona professor kunamadoda azobe kumele la endlini ekuyiwona shaya inombolo. Azobe kumele ekutshena professor ukuthi namhlanje wena okorobhayo wena uyamlandela ngoporish
wena uyamlandela ngamahashi mina ngikushikisha indlonke nina abantu ukushikisha ukufrave athi ukushikisha yayizwa leyo afuna ukuthi professor athi mebuka iflow ayibone yena phansi kwi-flow yezwa professor ayibone yena phansi professor imbhede mhlawumbe endlini u30 le insimbi isindayo niqukule yonke professor niyibekele nishaya indlu nize nikhuhle ngisho indonga professor niwasha amawindi angawashwa professor simo sokuthi kwenzelwani ukuhlunyezwa wena yizwa leyo professor you like it or not uma ungayishaya inombolo uyafonela kini professor bakufakela imali professor bakudayisela umbhedo wanikwa uhulumeni wamahala udayiselwe professor ngo500 yezwa professor ugwayi wakho professor osukulethelwe kini awuhlali kwena uhlala komunye umuntu kumalungu uyacela uma ufuna ukubheka kumo endlini professor osukuhlala kuyona kunendawo ongahambi kuyona professor wena ukalelekile ukuthi wena indawo yakho uhamba la yayizwa leyo nto uma udlala nabangani bakho nidlala kule mbhede u2 yayizwa leyo nto professor professor kunempilo engamele uyiphile awukwazi ukuthi thina mesidla wena uyahamba etoilet ngisho ukuthi ukhishwa isiso manje zaqala zahlanganise benzi zadla uyobekezela professor ubekezele professor lapho professor zidlela kancane kunganqeni kuphela 2 hours abantu bedla professor yayizwa leyo professor kunezinto professor esibhekana nazo professor and ungayishaya inombolo ungayitsheni ukuthi wena masuboshiwe uzofika ugolozela izisebenzi professor noma mhlawumbe uyitsheni ukuthi wena ngoba isiqhwage umnyango uzofika ube isiqhwage ejele professor kuyaphakanya uma uyitsheni ukuthi uyazi professor uyakwazi ikhanda professor liphopoze professor and professor ungayitsheni ukuthi wena masukwaziwe uzohamba uyoceba noma uzohamba uyokwenzani ngoba shuthi wena uyihlukumezela impilo yakho yonke ejele yayizwa leyo nto professor ejele akukho mnandi professor eminyango kumnandi ugwayi ukwazi ukucosha nangaphandle la yayizwa leyo nto ejele kuye kuphele professor isonto lonke uqalekela ugwayi hayi ukuthi awukhona endlini ugwayi kodwa simo sokuthi uyitshena usile noma mhlawumbe uyagoloza ave kubhlungu professor ukwashela enye indoda umfana uwashela enye indoda kufika umfana ongangama unentshebe umngaka professor akutshena ukuthi mfethu uyabonini ukuthi ingubo zami engcolile uhamba washa ingubo zami lapho khona ngizokunika i10 yemboza ucabanga uzohola imboza hayi ishiluzi professor imboza kutshengisa mbona professor ufakelwe imali engaka kini kuthenga insangu uboshela udamo olungaka lensangu nibanjele nidakwe insangu mase nidakwe insangu professor washayana ingoma ke la professor shaya ingoma la professor siniswe kuze usinyawo zingaka professor phela sejele professor yikho mnandi ngiyathanda nje wonke umuntu olalela le ndaba engixoxa njengamanje ukuthi angizwe kahle futhi enze show ukuthi yaqaphela izinto azenzayo ukuthi azimuholele ukuthi azagcina besejele yabona nje mina professor impilo yami ayisekho right ngani isimo sokuthi ngaye ngaboshwa senginama criminal record yini senginemsebenzi engeke ngikwazi ukuyenza okay fine umsebenzini vele ngiyazi kudinga abantu abafundile mina ngifundile kodwa ngisho sekuthiwani professor umuntu uyangicabangela sekunzima ngoba yini nginama criminal record nani ayibole sengibukeka njengomuntu oyisigebengu ayizwa leyo ngisho ungasisona isigebengu kodwa manje sengiyisigebengu simo sokuthi ngeke ngangena ejele ayizwa leyo professor ungena kwakhe ejele kusuke kungumosheka kwempilo yakho umuntu ayizwa leyo ngoba kunezinto oso limited kuzona ayizwa izinto obuzenza noma kanjani eminyango ayizwa leyo ejele professor amalungelo unawo kodwa eminyango nawo amalungelo ucabange kubhlungu kangakanani umuntu uzazi namalungelo kodwa amalungelo akho aphethwe umunye umuntu kunomuntu okwazi ukutshena ukuthi ungangimeli gogo ayizwa leyo
kunomuntu okwazi ukuthi akuqhumise ngenduku professor ngabe indaba zalutho yayizwa lona ngokuthi mhlambe uthe uthi ezokhuluma nami wena mhlambe kwakhona into encane oyenzayo ebheda sekubizela ngaphandle ukubulala ngedonke impilo ungenzanga lutho ayizwa lona simo sokuthi wenza iphutha encane ayizwa lona professor ukuboshwa kwakho kuholelana ezintweni eziningi ukuboshwa esikhathini samanje kuwrong ngoba yini emajele kugcwele amaphara nezifo wanani ayizwa leyo nto ukuboshwa kwakho ulala amavayizi abangisifuba inini mona kusisa abantu abaningi abaphuma ejele umuntu uphuma egula eneyinkinga ayizwa leyo nto ngoba yini ejele akukho safe ejele akukho right ejele nisuke nivalelwe endaweni eyodwa ninonke sonke sisuke sinezifo ehlukahlukene mawucabanga akulula kangakanani ukuthi usithole wena leso sifo leso bafo ukwakhuluma ngobani ngo-IK ukuthi ezinye zeyinhlaka ezayifisa ukukusiza ungathini ngo-IK kubantu Professor uIK ungisizile empilweni inkinga isale kumina Professor akumele umuntu uyigoqe noma ufuna ukutshena abantu into engekho abantu batshena iqiniso ukuze nalo ufuna ukukusiza azi ukuthi umuntu onjani ayizwa leyo nto etheza kuwena eze azi esecabangile ukuthi mina njengoba ngiza kuyena ingoba ngizokwenza kanje ayizwa leyo uIK Professor ungizamile wangikhipha emgaqweni wangifaka endaweni eright kwayimina Professor oyitshentsi uyazi ngeqa ayizwa and uIK na uyawanakekela ama street kid kuyikona ukuthi awuphili namaphara owanakekela amaphara unakekela abantu abasebancane abantu ababhema umagluna aba-under age ayibona leyo nto ibona abantu ozama ukubakhipha and futhi Professor mawukuthi wena usuke ubalekele kimi simo sokuthi niyahlupheka inini uyakwazi ukuphindisela kini emva kwalokho masusukini unisupport na ngegross ayizwa lo mawukuthi nisole indawo yokuhlala uyakwazi futhi unizamele indawo yokuhlala eright ayizwa lo uIK na ubalekile empilweni zabantu kakhulu Professor and uIK na Professor ubasizile abantu kakhulu kunabantu Professor aba right manje empilweni abasebenza kahle abanezitifiketi zo electricity zo plumbing zanzani ngoba uyazi suke singayanga ezikoleni unamakhozi unendawo yawo esegoli la kwenziwa khona amakhozi ufundela iplumbing inini ube nesitifiketi sakho nje sokuthi wena umsebenzi ukuthi uyakwazi ukwenza ukuze ube nendlela eright yokuphila ayibona into Professor kodwa mina ngoba ngayitshentsi ngisile ngazi kakhulu sahlohlana nabangane ngeqa ngabuyela emgaqweni Professor ngagcina ngingakwazanga ukufinyelela kwezinye zezinto ayibo Professor kwakumele ngifinyelele kuzona simo sokuthi ngangitshentsi ngihlakaniphile ingakho ke ngitshena wonke umuntu Professor ukuthi each and every usizo olutholayo ngisho ngakuthiwa uthola kubani onani kodwa lolo sizo elithathe ulifaka inhlizweni yakho uyitshena ukuthi kusukela manje isinyathelo engisithathayo ngiyasazi umncane umdala kodwa moyitshenile engqondweni ukuthi ngifunana empilweni uzophumelela endoda mina ngangithi uyathithiza mina Professor ngiyazi abantu abaningi bangibuka kanjalo ukuthi ngumuntu othithizayo and futhi mina ngiyakujabulela lokho ngoba yini angifuni umuntu angazi umuntu kanjani yabona umuntu Professor mekwakufunda umqondo wakufunda ukuthi umuntu kanjani lo muntu okwazi ukuthi uzokuthatha kancane kodwa umuntu ongakwazi ukuthi isikhatsini lo muntu uzohleze kuhlonipha ekusaba futhi ukuthi akakwazi ukuthi umuntu kanjani usengathi uza ngale ngqondo kanti wena kwenye ingqondo ayibona yona usengathi uza ngale ngqondo uyitshentsa usile kanti uyibeke engozini ayizwa kanti usakakhulu ayibona umuntu ungabakhombisa abantu ukuthi umuntu kanjani khombisa umuntu owaziyo Professor ukuthi lo uma ngimkhombisa ukuthi umuntu kanjani showcase sizo understandana naye ayizwa leyo njengoba wena Professor first time sibonana nawe
sahlangana nawe ngihamba noSindi kodwa angikukhombisanga ukuthi ngumuntu kanjani kodwa sasihlangana nawe sesihamba sobabili ngakukhombisa ukuthi professor lento icabangayo akusiyona yazi ngangenzela ukuthi wazi professor ukuthi umuntu kanjani ngoba mina umuntu professor ukumbuka kwami ngisuke sengimazi ukuthi umuntu kanjani yayizwa lona hayi ukuthi ngitshengise ngihlambile ngaloko yayizwa lona ingoba yini izimo esengidlule kuzona zingakhile ukuthi ngibe mdala ngingakho umdala yayizwa lona professor professor ukuba mdala kudinga ukuthi ukhule ngeminyaka akudingi intshaybo uzube nentshebe ukuze wena ube mude noma ube score ukuze uhlonipheke cha ukuhlonipheka komuntu uhlonipheka ngezenzo zakhe uhlonipheka ngempatho yakhe ukuhlonipheka komuntu kulele kuyihlonipheni kwakhe ngiyabonga professor ngiyabonga mfethu usulihlahlile ijele mfethu walichaza ukusuka nokuhlala imkhuba yakhona ubungozi balo ukuphazamisa impilo yomuntu ukuthi ngoba useyidakamezweni noma usungayilungisa impilo yakho uphume eyidakamezweni but still njengamanje usuhamba ne-red light usuhamba ne-red flag yokuthi wena une-criminal record yinto leyo esiyokuthatha isikhathi ukuthi ilungiseke so usulihlahlile ijele emgaqweni kunjani usihlahlele emgaqweni nje ukuba umhlalo semgaqweni yabona professor mina ngiyayithanda futhi nale ngiyangithanda professor ukutshena umuntu osenkingeni nanoma yiphi inkinga ngoba into ekholela emgaqweni akusikhona ukubheka akusikhona ukuthanda izinto iyinkinga professor ngiyangithanda ukutshena umuntu osenkingeni nanoma yini ukuthi angaze akucabanga ukuze emgaqweni professor kunama benefits abhedayo professor emgaqweni uzofica abangana abaroni emgaqweni professor abangana bekho akekho umngane weqiniso professor emgaqweni and mase ususemgaqweni akekho umuntu ozokutshena ukuthi njengoba uphila kanje urong yayizwa lonto wonke umuntu ozomfica emgaqweni uzokutshena ukuthi bafu ukuze uphile kangcono phanda ukuze uphile kangcono itshene manje ukuthi ususemgaqweni yayizwa lonto ukuze uphile kangcono ungabe nestress khohlwe into eziningi asibhemele yayizwa lonto ukuze kube right kumele siphante sibheme sibambe inkunzi sitshontshe professor ukuze sibe right emgaqweni akhohle ukutshena umuntu ukuthi yabona njengoba ula usendaweni errong yayizwa lonto njengoba uthatha impilo yakho ayiletha la udecide into errong professor ukuba semgaqweni professor impilo ebhedayo engekho mnandi engayithandela omunye umuntu kubhlungu professor uthi umuntu ophila ulala ungadlile ungazi uma uvuka ekseni ukuthi namhlanje usuku lami lizoba njani yayizwa lonto uthi uma ulala professor ungazi ukuthi kusasa lakho uzovuka uphila noma uzovuka ungasaphili la emgaqweni uyashaya ungenzanga lutho la emgaqweni uthi uyihambela ubizwe ngepha kuthiwa wozala msunganyo ukushawa yayizwa lonto uthukwe professor ngaphansi kwegedi zikama wakho ungenzanga lutho yayizwa lonto simo sokuthi uyabonakala ukuthi wena uyiphara uhlala emgaqweni ukuhlala emgaqweni professor ngisho ungaclean yazi kodwa professor uma uhlala emgaqweni uhlezi uzobonakala ukuthi uhlala emgaqweni ngoba umuntu ohlala emgaqweni akayenzi into right yayizwa lonto umuntu ohlala emgaqweni akazenza izinto eziqondile umuntu ohlala emgaqweni uzoba nendlela azoyiphila egwegwini ukuthi uphila kanjani kodwa ikhona into azoyenza engekho right yayizwa lonto ingakho ngithanda ukutshena abantu ukuthi uma wena unenkinga thatha inkinga yakho uyisondeze kuma social worker noma uthatha inkinga yakho uyisondeze kubantu abadala noma ukhulume nomuntu omthembayo oseduze kwakho ungaze uyitshene udinwe uthi hayi mina ngiyakushiya ekhaya ngiyahamba ngiyohlala emgaqweni ngoba inkinga engibhekene nazo zinzima yabona i-decision osukuyithatha uma uthi uyohlala emgaqweni usukuthatha i-decision engaphezulu kwamandla akho usukuthatha isinqumo esingaphezulu kwempilo yakho and futhi usukuyingciphisela nensuku zakho zokuphila emhlabeni uma ushiya ikhaya yabona emhlabeni ayikho into kumele uhloniphe ngaphezulu kwekhaya there is no place like home ikhaya liyona yonke into ikhaya lichaza ubuwena professor
yayizwa leyo. Ingakho kuthiwa ingane ephuma ekhaya ehloniphekile ibonakala ihamba ingakhulumanga. Yayizwa leyo nto Professor. Ingakho kuthiwa ingane ephuma ekhaya ibonakala isibeka nje istep ukuthi lo uphuma endlini. Yayizwa leyo nto. Wena uphuma eminyango uzohamba esinomu kanjani ngoba ayikho indawo uvuka kuyona uthole iziyalo eziqondile. Uyinyamazana. Uyafana nje nenyamazana. Yayizwa leyo. Hey manje ungathi ubaba wayethi uyafana nempunzi edlemini. Yayizwa leyo. Ethi ubaba mengenza into ewrong athi ungacabanga ukuthi kampunzi edlemini la. Yayizwa lento esho ukuthi ungacabanga ukuthi ikubo kayinyamazana. Sesikhotheni la wenze noma yini. Leyo nto Professor. Endoda kunabazali abanezingane. Uthe uyingane ekhula ihlupha. Uyingane ekhula ingabambeki. Awuqali namhlanje ukulala eminyango wena walala eminyango omncane. Kunomzali onengane nenkinga njengaleyo njengamanje. Yini kumele yenze umzali ukugwema ukuthi kuze kufike kulesi stage esiphokuzona njengamanje? Abazali nokumele benze ukugwema izingane zabo zingagcinele endaweni enjengalezi. Professor, yabona ngithi uma umzali ngiyacela nanoma uba ungathathi izinto ezirong uyinike ingane yakho. And ungayenzi ingane yakho uma inawe ijabule kuze kweqe. Ngoba kuzofika isikhathi sokuthi Professor ungabi nalutho. La khona ezobona ngathi ukuthi wena usayithanda. Yayizwa leyo nto. Yes, ukuze yenze izinto ezibhedayo. Professor ingane yakho ijabulise kodwa limited. Yazi ukuthi uma kungekho akukho, uma kukhona kukhona. Yayizwa leyo. Ngoba Professor icontrol ayibe ngaphansi kwa control. Uma uzothatha ngisho kokugcina ngoba uyitshela ukuthi ufuna ukujabulisa ingane yakho, yazi ukuthi leyo ngane uyayona. Leyo ngane uyayilahlekisa. Kanti uma uzokwazi ukuthi ingane yakho uyazi ukuthi uma kukhona akukho. Yayizwa kukhona. Uma kungekho akukho. Yayizwa leyo. Kodwa wena uma uzoyitshela usile wazi kakhulu ufuna ukuthi ingane yakho ngaso sonke isikhathi ibe right. Sizofika isikhathi sokuthi ungabi nalutho. Uma ucabanga leyo ngane izokwenza njani? Ngeke ihluphe. Noma mhlawumbe ungasekhona ungasekho eduze kwayisisele nabanye abantu. Usungasekho ke wena emhlabeni. Uma ucabanga leyo ngane izothini? Ngeke ihluphe. Izohlupha. Ekugcineni izokwenzani? Izokwenza into ebhedayo. Ekugcineni izokwenzani? Izokhetha ukubashiya labantu obashiye nabo. Ihambe iyofuna ukuyibonela. Yayizwa leyo nto. Iyofuna uzama ukuyiphilisa. Ithi yona ijahani le njabulo wayinika yona. Yayizwa leyo nto. Kanti ukuba ingane wayifundisa usaphila noma wayitshena isaphila ngabe ingane i-right. Hayi ukuthi ingane ihlongandlebe iyakhiwa uwena ihlongandlebe. Phela nathi abazali esikhathini samanje abantu abadala laba esithi abazali bethu bayasakha amahlongandlebe. Yabona esikhathini samanje futhi abantu abadala ibona basenza ukuthi sibe ithithithi. Yayizwa leyo. Uthi uyayibuka ingane ayivunyelwe ukuthi iyodlala nezinye izingane. Yonke into ibekelwe endlini. Uma ucabanga masungu asekho wena iyokuthatha konke lokho usuke uyibekele kona. Ngoba sukuyobe sekuphoqa ukuthi ayiphume izibonele noma ayiphume izamele. Uma uyifundisile yazi ngeke ngithande ama-foreign. Yabona ama-foreign ahlakaniphe kakhulu. Ingane ithi sancane ifunda isikole kodwa isiyakwazi ukuthi ime ekhoneni idayisa ukota phela. Okusho ukuthi ingane yakhe uyayikhanda ukuthi yazi mntanami noma sengingasekho kwazi ukuyizamela. Yazi ukuthi noma sengingasekho uyihlanganisele ngendlela e-right. Yayizwa leyo. Kodwa thina ayingeke mina ingane yami nje idayisa ukota phela. Futhi abe ingane ezidayisa ngisho amaswidi ezikoleni. Yazi ngifuna ukudayisa yama amaswidi. Ngiyayicabanga lena. Futhi abe idayisa ngisho amaswidi ezikoleni. Noma yini Professor engayenza ukuthi ingane ihlakaniphe. Yazi Professor uma wenza ingane ukuthi yenze into eyumsebenzi sencane. Uyayakha ingane ukuthi ikwazi ukuyimela. Yayizwa noma ungasekho yazi ukuthi mina ubaba wangitshela ukuthi mina angikwazi ukuyiphantela ngendlela e-right. Yayizwa leyo. Ingathi ingane masungasekho ngeke mina thiwa mhlambe isihlala nomunye umuntu
uyayithengela phila kanje zama ukuyidayisela awu ngeke ngibukwa abantu nje emgaqweni ngihambe ngidayisa awu ngeke mina ubaba bengenzela yonke into yayibona leyo ingane isispoilekile isiyiqanda ingane isingawo iphihlike noma yini yayibona leyo wendoda ukhulele emgaqweni uthatha phi yonke lento professor ukukhula komuntu professor ukushizila komuntu kuyamakha professor ayizimanga lese ngisola namhlanje ukushizila komuntu kuyamakha professor yonke into professor yazi professor konto kuyibuka yabo lezi ngane ikhulele emndenini erich zisala nezimali zidla imali kube njeyana kube mnandi uthi iphela imali ishizini ngamhlala emgaqweni kodwa mina ngikhule kanzima ngiyazi ukuthi ishumi neshumi engitholayo kumele ngilisave yazi le episode ngifisa ngathi ngahambi yengane nezikoleni episode esenza namuhla kumele ngilisave ishumi neshumi engitholayo kumele ngazi ukuthi ngifunani ukuze ngizokwazi ukuphila nakusasa yendoda ufisa ukusizakala ngani ufisa abantu bekusize ngani mina professor abantu bengifisa professor ukuthi bangisize professor ngithole i-ID professor isitifiketi unaso isitifiketi nginaso professor sikhona si-aunt yabo professor ngithole i-ID emva kokuthola i-ID ngicela abantu ukuthi bangisize cause ngaye ngashayiswa na imoto professor ngicela abantu bangisize ngiqhubeke neclaim yami professor mhlawumbe uma ngase ngiqhubeke neclaim yami ngikwazi ukuthola imali mhlawumbe nempilo yami ngashintsha yebo leyo ngoba manje isikhathini samanje yonke into isiyimali yonke into idinga imali ukushintsha komuntu sekudinga imali akusafani nakuqala so ukuthi hayi vele ngiyazi ukushintsha kwami ukhona ubani angangisiza ayizwa leyo wonke umuntu ukuze akusize manje udinga imali akasekho umuntu ofana nawe ukusiza mahhala ayizwa leyo mina kungithusile nje ukuthi khona umuntu ofana nawe mina professor la eSt George kade ngafika mhlawumbe ngafika 2014 la eSt George kodwa kungithusile ukuthi khona umuntu ofana nawe la eSt George ayizwa leyo ukusho ukuthi into oyenzayo professor mina iyangijabulisa into oyenzayo ngiyayithanda ayizwa leyo iyenza ukuthi professor ngazi ukuthi professor kunabantu abangikhathalele basekhona abantu noma kukubi kunje kodwa basekhona abantu professor abazi ukuthi nami ngumuntu ngiyakudinga ukuthi ngiphile impilo right ndoda izolo kumele uthi awufuna imali ufuna into ozoyidla imost yosinawana bathanda imali nokuthi bathenge lezoyidla wena wayuhlukile uthi mina no ndoda ngifuna into engizoyidla angifuni imali professor yabona njengoba thina sibhema ama drugs ngayitshena into eyodwa mina umunye umuntu ukayibuza athi Nkosi wena uyabhema futhi strong kodwa kungani solo ngakwazi awunciphi okunalokho ngikubone ngathi uyakhuluphala wena nje unanomkhaba indaba usindi uphethe kahle yazi indaba no hayi usindi umfice ngivele ngithi yazi indaba professor ingoba umuntu kumele ecabangele ungayi ngaso sonke isikhathi ucabangela ukubhema idla umuntu yayizwa lo nto yabona uma uzoyinaka wena kuqala ugcine ngezinto zomhlaba uzohleza umuntu kodwa uma uzonaka izinto zomhlaba ugcine ngawo uzoshayeka empilweni yayizwa lo nto professor uma unakusisa professor nawe ukubabone usinawana abaningi banjani bayagula bamnyama izithende inini yayizwa leyo nto ngibalekela ukuthi ngize ngifike lapho yayizwa leyo nto ingakho yonke into engiyenzayo ngiqaphela ingakho ngifuna ukudla izinto eziright yayizwa leyo nto yabona uma umuntu udla wathi uma yazi uma udla uba healthy uma udla uba strong yayizwa leyo ezinye zezinto ayifiki kuwena simo sokuthi uyadla yayizwa leyo izifo eziningi ayifiki kuwena simo sokuthi uyadla udlile zikufica udlile zikufica udlile yayizwa leyo zithi noma ishaya zishaya idlule yayizwa leyo kodwa mezokufica uvela uwiki upocobele amasosha ekhathele ibhame ibeke phansi ziyayithola indawo yokuhlala ziyawuthola umhlaba yabo
kodwa mayizothi ziyafika amasosha ngama-rifle zifika isabe sidlule manje ndoda u-anti wakhe yena kumele akusize ukuthi uhambe ushaya i-ID bafu u-anti professor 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 akangithandi nje akangiphiwe and professor u-anti professor naye professor umuntu oyiphilele impilo yakhe nje professor yeah no yazi ngicabangani bafu because at the end of the day ngiyaphila kanjani ma yeah because at the end of the day kumele yazi kwenzakaleni kumele kube yena oyofakaza bathini lento le home affairs ngoba yena ususele naye ngithi kodwa lokho professor kuyamdinga nomuntu ozokwazi ukuchazela yena u-anti unayo ifoni u-anti u-anti unayo ifoni futhi akekho kude ukuphi la itshenele emnyama malini yo channel emnyama mhlawumbe manje mhlawumbe 22 rand 22 rand imali ebheda kanje so ngoba phela at the end of the day ukhona home affairs ngakhona noma kuzomela kwenzakaleni mina into ophethe ngazama ukuthi ngikusize ngafethe imali yokuthi uhambe anto wakho nihambe nokwenza i-ID bese siyaqala ke emva lapho sibona ukuthi lezi zinto ufuna siyilandelele ze-claim note yayivele i-pending kahle kahle claim vele nje i-honor yayisiyenziwe yonke into kwasekushona umama awusathu sibuya ngokushona kamama ngoba nakho sigcina singasafika ngakhona kukufica usemgaqweni kukufica usetilongweni ukufica ngisemgaqweni kushona kwamama because njengoba ngakutshela ngase ngithole nomngane we-Etopi lo mngani wayenenamba kama noma enenamba yakhe kwathi ngelinye ilanga uma wafika umuntu ozongenzela i-ID khumbula kahle wafika kulesibili sahamba saye home affairs safika kwathi umshini offline decent date yabo wagcine umuntu obuyele ekhaya ngasala ke mina la yabo waye umuntu ozobuya ngomsombuluko siyokwenza i-ID futhi kwathi kuyisonto ntamba ekseni emini kwafonelwa lo mfethu kwathiwa akangitshela ukuthi uma uyagula angiphuthume ngizekhaya yabo mina ngagibela ngaye ekhaya ngathi mengifika ngekhaya ngafika kugcwele nje egcekeni yabona ngathi mengingena ekhaya mengifika akwenzeki mengifika ngene endlini yama mengingena endlini yamana angimbona umana iphethe ibheke phezulu uyabona nje ngazi ukuthi bekuthuthwa noma something ngiyabona gcwele umakhelwane kuyaklinwa yabo ngase ngibuze ukuthi sisi wami khona ukuthi nginosisi ngase ngibuze zama uphuma wayesethe uzokuchazela umnqobo yabo ngathi ngizongichazela umnqobo ukuthini ngoba phela mina kuthiwa ngiphuthuma uma uyagula ufuna ukubona mina yabo wayesethi hayi nangu umnqobo wasengibizela ngaphakathi endlini wayesengitshela ukuthi uma wakho uhambile emhlabeni izolo ebusuku base ngiyibuza ukuthi uma uhambile emhlabeni izolo ebusuku uma kade nginaye ngolesibili manje isonto akekho emhlabeni ngoba phela uma ubengagule ngenalutho kungani engasekho emhlabeni base ngitshena ukuthi no bebehambile beye ku-21st ePine Town elahi babuya bazoshibizela ekhaya wahamba umuntu olala kwasukuba ukulala kwakhe wangabusavuka kwawukuhamba kwakhe nje emhlabeni kanjalo engagulanga engenalutho yabo kwase kungiphoqa ukuthi nami ngicine ngihlale ekhaya ngilinde phela ngeke ngifike ngihambe kwase kufika isikhathi sokuthi izinto engangiyiphethe zazincane ngoba ngiyabheka ngaphinde ngagibela-ke ngabuya ngazocela imali kulo mfethu wanginika ngathengisa isikefu ngahamba futhi ngahlala khona ekhaya kwaze kwafika isikhathi sokuthi uyangcwatshwa
ngoba vele uma ubengasiye nomuntu right empilweni noma onemali sizohulumeni nekhansela nje ukuthi angcwatshwe wangcwatshwa kodwa awangcwatshelanga amakhazini ahulumeni wangcwatshela nje Ntshanga kephi sentshanga ngala phezulu yabo and futhi leyo nto ke iyona enye into eyangihlukumeza kakhulu empilweni ukuthi bonke abantu abangithandayo engithi ngizama ukusondelana nabo bayangishiya. Uphi ubaba wakho lo kuyena okuzalayo ngqo? Ubaba ukhona and futhi baningi nangu umuntu okumele kwenzele i-ID and baningi abantu abasebengibonile la I'm sure bake bamtshena ukuthi la kodwa no ubaba wakho inamba yakhe yona uyazi? Angiyazi but mangase ngiyekhaya etsheni limnyama no mele uzame ukuthi uyithole simfonela kulungisele i-ID mangase ngiyekhaya etsheni nosisi wami ukhona futhi naye futhi sisi wami angangenzela ke i-ID unanga ungaphathwa khona maphezulu udala mina uyena ke umuntu ongangenzela ke i-ID bazoyibona le episode ngiyolala bengifonele mase ngidrophile ndoda le episode yakhe inamandla kakhulu izoshintsha impilo zabantu mfethu siyabonga sengiyangithanda ukuthi ngibonge umuntu maye kade efike la mfethu ngoba ziningi izinto ezenzekayo lapha emgaqweni umuntu uthatha unaye namhlanje kusasa uzothiwa usuzwe enye indaba ngaye ungasakwazanga ukuthi mhlawumbe umbonge ngokwanele bebethi kamazwi akwanele mfethu asuke enganele amazwi kodwa mfethu siyabonga ukuthi nifike la nizoqwashisa abantu ngempilo enibhekene nazo emgaqweni because abantu bacatha umdlalo lo bacathi kuyadlalwa akudlalwa la yabona uma ukhuluma ngoma wakho washona ukhuluma ngoma wakho ngempela ayibhaliwe phansi lo akusona scriptures ethi la sikhuluma ireality into eyenzeka ngempela so masiletha umuntu la sisuke siletha abantu abazokhuluma ngeimpilo zabo kwangempela ngelinye ilanga siyamthola umuntu uthothi sithola istoryteller esihlekisayo umuntu okuzoba ngathi kuyadlalwa ngisho ku serious I understand leyo nto leyo abantu sebethanda abantu abakanjalo in as much as i-episode ilokhi ama-episode akho vele buye benamahlaya abuye beney'khawu lapho khona ey'dabukisayo kahle kahle nje usipha ama-episode amnandi kakhulu 1 and 2 and ngiyacabanga mhlawumbe abantu bengasho ukuthi buya for part 3 because nama ngiyilawuli ngilawulwa yibona kodwa mfethu siyabonga mfethu sandla sesedlula ikhanda sinenkinga enkulu eSouth Africa inkinga yezidakamizwa abazali abaningi bakhala ngezingane zabo ezisemgaqweni abanye bacabanga ukuthi ingane ezisemgaqweni anti ingane esezashona so uma kuzovela abantu abanjengani a young man like you ezokhuluma ezoqwashisa abantu ethi lalelani la sikhona nansi inkinga esibhekene nayo nazi indlela ongamele uyithathe nansi indlela okumele uyithathe siyabonga kakhulu mfowethu uNkulunkulu akubusise njengathi ngakugcina mfowethu nalezi zinto ezifisa ukuthi zenzeke empilweni yakhe engathi zingenzeka nami anginawo amandla mina kodwa futhi kusuke ngemini osuke uzokukhipha izidakamizweni sekuyikhona ukuthi nilekelele wena lokho okwenzayo ukuze uphume izidakamizweni so siyabonga futhi ukuthi ufike uzoqwashisa abantu alikho nje lokugcina ungafuna ukulisho ngosindi before sifale sindi wethu sindi right bese uyangiphatha kahle wethu and futhi ngimthanda nawe uyangithanda manje futhi manje makuliwa indaba yakho yokuthi kumele uphume izidakamizweni kumele silwe nekasindi senikhiphe nobabili inqola iphume noseyini shuthi ngoba phela manje makuzophuma ikhanda lodwa inqolisa lemuva Ngiyabethela ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemeza ngathi yakhalela iluthi igula lika Jamal lichithekile awunina bakwambhudu bovu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kolimaholo bathi limhlabela impedule nina bentu lebande ngodwa ngowelakithi le kwabheka uzulu awumadoda nina benhlamhlathi kamayekisa nina bakadalinyebo nina bamakhosetive nina bakazulu yasongoma awungiyabingelela phansi kubona bonke nje bafutha amakhosi ngiyaziphula imune ngiyazendlala bafowethu
phansi eSwatini abomnaka ngiyabingelela kwaNdebele kuye kwaba nesikhalo lapho sithi why ubingelela bengoni kuphela ungasibingeleli thina ngibingelela wonke mfowethu umuntu okwazi ukuthi abone lolu hlelo siyacela abafowethu ni support uhlelo ukuze lizokwazi ukuthi lusize impilo zabantu sicela mangabe uyaqala ukuba ingxenye ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezela Wakhe ibell kuzokubeka amathubeni ukuthi uma khona isiqephu esisiposayo uzothi mawungena ngaphakathi izoganqeza ocingweni lakho uzothi basukela phansi bese uyithola isiqephu sangalolo suku abantu abajoyine ne-membership ukuze sizokwazi silekelele nangezinye izinto ezayiphoqa ukuthi silekelele ngazo mina igama lami nguprofessor ke ngingowamkhize mina ngidakwa le phansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi uma usubuke wezwafika la shuthi sidla amaningi esakeni ngakho ke mina sengcenga